wethu kwaze konakala kumgqibelo weBK konakala kulisabatha kwaze konakala kushubile ngempela ke manje kuwonakele ngempela angekho ebusheni bakho singena imazonda amphakamisa koza kwaba unyokolo zami nabaphonta ngakho ubhuda nabo wena sikhupha kamnandi bakithi ngomculo wamaskandi umculo esiziqhenyayo ngawo umculo wasekhaya umculo ngempela nakuthina ngempela sithi ngawo uma ungemzulu ongwaba yini no sibambe kamnandi ke thina khona la BK bakithi sambile sikhona la ehlala Nkosi kwaNongoma nekwelakithi kwaNongoma impela sithi silana ke sihambisana nako umnyango wezemidlalo ezobucingo namasiko kwaZulu Natal ohola kuyena ngqongqoshe udokotela Ntuthuko Mahlaba ngokubambisana kamnandi ke nendlunkulu kaZulu ngaphansi kwesililo samabandla indlu lamithi yamakhosi unomthebe wesizwe isilo samabandla kazwe lithini ngiyathemba abantu ukuthi bazohlala nathi nje kamnandi nje uma sikhona khona la kuqhubeka kamnandi amakhosikazi azobeviliyela ngempela lapho khona sizobe siqhuba khona umkhosi wesivivane ubuye waziwe kakhulu ke ngomkhosi wesithungu abantu bayakwazi kumnandi kuhle kudelile bahlobile abantu bavunula inhloso enkulu nqangi ngawo ke lo mcimbi yikho ukukhuthaza abantu besimame phela nokukhuthaza isizwe sakhe isizwe esiphilileyo nesizwe esiphilile esilwa nobugebengu nezinselelo eziningi nje zobupha nokuhlupheka ngazi ngabala ngithini na kumnandi kuhle kudelile bakithi sithi kusekhaya la noma bizindle zodaka